Yashona le meya ye-DA yayumlungu ekhuluma isiZulu. Abantu beyithandela ukuthi baqala ukubona umlungu okhuluma isiZulu. Kuyabajabulisa lokho. Ngoba njalo sisangani siyindle emnyama. Yashona le meya leyo. Yabona amaqembu ahamba phambili adidekile kulezi insuku. Awazazi noma rebuild noma restore noma focus kuma local government elections ka2026 noma kuyiwe kumhla ka27 noma ba focus kumhla ka2029 abazazi. ANC ihamba phambili. Ayinayo direction abanaso strategy sokuthi bazoyibuyisa kanjani kubantu bahamba mbatha bayacinga kuningi omunye ubona kuyaphela ogqokweni na ufuna ukufaka kakhulu ephaketheni kuningi uze ngenkatha Nkosi yami abahleli bemcimbi benenzani lana kodwa nkatha Freedom Party ningaze niyothenga izikipa ze-EFF nigqokisa abantu ukube benikwazi ukuthola eze-MK kwetholakala kalula futhi nazo ngabe benizobe abantu nibanikile zona nithi ni-reclaim ama-members back athile bafethu hayi bafethu ngeke niphuwa ubani lo plan yonke lento lena atshela ukuthi uyabheda i-confusion iningi kuzi lentozana kuzi ilento la i-MK lapha i-confusion la ihamba khona kakhulu awusababona onhlamuko ndlela ukuthi baphi njengamali esikhathi into eyaziwayo nekhona iyodwa uSG wakhona uFloyd kuphela awumazi no deputy president awumazi kwa president ukuthi undizaphi ngasona siphi isikhathi into ongayazi iNyova Dam. Number 4 EFF Malema was distracted indaba kaMbuyiseni Ndlozi no Floyd nokwehlelwa kweqemba ama numbers distract kakhulu le nto le bese lezi ezingxaphazo kuthina ezi-insult kahle to our democracy ezi-compromise ilentozana ilento le i-Democratic Alliance bamileke labo bantu labo ba-consistent ngendlela eyisimanga kodwa bafowethu kusuke kugovoza kuni uma umuntu usuyigovozela ngayo lona iphi indlela intando yeningi uma umuntu nje ucabanga ukuthi i-Democratic Alliance is an option kule crisis lesinayo noma eyinkingeni zonke esinayo mina ngcono mina ngamane ngihlale ngilambile mina kunokuthi ngidle ukudla okunamagama ayikho phela le yanto le DA ingane National Party kufana nje ngokubuyisela emva abantu abakubeka ngokusobala ukuthi ayikho into wrong abayibonayo bona kwi-apartheid system ekuhlukumezekeni kwabantu ukuchitheka kwegazi ukuliwa kwenziwana abantu belwela inkululeko bathi bona ayikho into wrong ukuthi ayikho into wrong ngobantu education ukuthi ube limited ezingeni lemfundo linikwayo yebo yona imfundo yethu ayikho effective kangako kulesikhathi lesi samanje buye ngathi ayikho effective kangako but ibalekile at the end of the day kodwa nje sukunenkinga impela mina embuye otherwise umuntu oncametha kuvotola iDA kodwa ke bamileke iDA lokho yabo unumber 2 nje ayikudluku national ihlezi kanjalo aziyozala nkomo next year 2026